Mbukeli sikubuzile wena ukuthi ke yini oyenzayo ngakini uqinisekisa ukuthi coronavirus ayibuyi ihlandla lesibili waphendula kanje. President uthethe kahle kakhulu izolo. Into enichaze kakhulu ukufikelela kwezindawo akabonile ba apha kuzo abantu abamameli kakhulu sinyuka isifo wavala. Ingathi ke beyingayenza le ndaba yotshwala ukuthi akathi ukuyimisa apha ku December lonke avule ngoJanuary. Xa ndibuya emsebenzini ndihlale endlini andihambahambi futhi ke lapho ndikhoyo i-social distance ndiyayigcina kangangoko. Wema abantu abaningi angihambele indawo zomnandi emsakazi. Faka isanitizer ngaso sonke isikhathi before ngihle. Uyayibona lo nto ngifika ke ngiyivika iCovid. Isifundo lento kithi sonke kwezinye izifundazwe ukuthi asilandele imithetho ye-COVID-19 uma kungenjalo sonke sobuyela ku level 5. Mina ngifisa ngazi ukuthi angavele nje abuyisele yona iqobulwayo nje lockdown le eqinile ngempela ngoba indlela okwenzeka ngayo uyabona ukuthi abantu sebekhohliwe. Singena ku festive manje abantu bayihlalela bafaka ama mask baphuza abanani la.